we are going to overwhelm them. And that is why we are certain that victory is assured. UMengameli we-ANC Cyril Ramaphosa uthi baningi abazokheqa imlomo ngoba i-ANC iyabuya futhi emandleni. To our detractors who think that the ANC is not going to perform well, who actually wish we should go below 50%, and I want to say that those wishes are not going to be fulfilled. Leli qembu sekuphele isikhathi manje liseyinhlelweni zokuzakha kabusha nokubheka inqubomgomo yalo kanye nokubheka ukuthi lingenza kanjani kangcono ukuxhumana nomphakathi. When they say, oh, the ANC is on its knees, oh, the ANC is finished, it's because they don't know which mirror we are looking at ourselves through. We renewed our membership system. We renewed the adherence to our principles. We renewed how we can function as an organization. Umqulu wezethembiso zokhetho lizowethula ngonyaka ozayo. UMengameli we-ANC uthi kulokhu bazokwenza izethembiso okulula ukuthi bazifeze. When we do launch it, we will be absolutely certain that we will have based it on what is doable, what is achievable, and what is also based on the lived experience of our people. UMengameli uveze ukuthi kuneyinhlelo ezinkulu azozethula ngonyaka ozayo ngaphambi kwenkulumo azoyithulela izwe.